Le mbizo bekuhloswe ngayo ukuthuthukisa umphakathi. Imeya yomasipala wesifunda sase-Zululand uthi babeke eceleni imali engu-23 wezigidi zamarandi ukuthuthukisa ingqalasizinda yamanzi. Kuyintokozo kimi umphakathi wakwaNongoma ukuthi nithole lenhlahla engaka. Ziningi indawo eziswela amanzi eZululand. Kodwa ukuthi bese kuba yini enthola onke lama projects inhlanhla leyo isizwe sakho ngiyasibongela ngabezitha. Yezakhamuzi zithi kade kwase zilindele lentuthuko. Lentuthuko ade sethulela yona kade sayilinda. Sesinesikhathi sibhekile. Kodwa ingafiki egcineni sesisafikelwa intuthuko. Imeya imemezele nokuthi lezi zakhamuzi zizohlomula ngemishini yokugunda utshani, eyokuthunga, izitofu zegas kanye nembewu ukuze ke ziyotshala zikwazi ukuxosha ikati eziko.